Izindaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli njengoba kuwusuku olukhulu kwazisa umsakazelo womphakathi e-SABC ubungaza iminyaka engama-80 wasungulwa. Mbukeli nazi ezinohlonze emininjeni. I was shocked that the information that she was putting there was not entirely correct. Ikhomishana kaMadlanga iqhubeka nokulalela ubufakazi obuphathelene nokusebenza kwe-IDEC lapho umphenyi walolu phiko Robert Raphesu ethathe khona indawo yofakazi namhlanje. Sesinyuke safinyelela kwaba-12 isibalo sabantu abashone engozini yebhasi enyantisa igazi eyenzeke emgwaqweni onguthela wayeka u-N1 enyakatho ye-Tromsburg eFree State. Our freedom would not have been if it wasn't for these heroes. They paid the ultimate price. Ongqongqoshe beminyango eyahlukene kahulumeni bahlangene eFreedom Park lapho kubhungwa khona ngebanga iselihanjiwe ngomsebenzi wokubuyisela kwamathamba amaqhawe namaqhawekazi adlule emhlabeni esekudingisweni ngesikhathi somzabalazo wenkululeko. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingonqa phambili kanti futhi ezihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo nakwe-SABC Lehigh. Igama lami nginguDawud Phungula. Mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili emininjeni. Ikhomishana kaMadlanga iqhubeka nokulalela ubufakazi obuphathelene nokusebenza kwe-IDEC lapho umphenyi walolu phiko Robert Raphesu ethathe khona indawo yofakazi namhlanje. uRaphesu uqhamise ukuthi wayeyinhloko yayo ye-IDEC u-Advocate Andrea Johnson wadukisa iPhalamende lesikhashana ngobufakazi ayebethula. Ubufakazi bukaRaphesu buqale ngokuthi okhomishana bachaze umlando wakhe emsebenzini, ulwazi analo kanye neziqu zakhe ngaphambi kokuba kugxilwe ezinqubeni zokusebenza ze-IDEC nendlela aphatha ngayo uphenyo lwamacala enkohlakalo. During my employment, I also obtained other certificates, which will be the asset forfeitures, the anti-corruption trainings, detective learning course that was in Cape Town at PAL, I think it was 2015. I also attended some FATF training, Financial Action Task Force and Interpol training. You've never been a policeman, you are an investigator, not a police officer. That is correct, Commissioner. I've never been a police officer. Straight from school, straight at IPIT. uRaphesu uveze ukuthi nakuba abaphenyi bangakhethi ukuthi amacala abiwa kanjani bengajwayelekile ukuthi uAndrea Johnson azibandakanye ngqo nokwabela abaphenyi amanye amacala. So basically the investigators don't have a say or they don't choose which project they belong to. Ebuzwa ngobufakazi bakhe wayinhloko ye-IDEC uAndrea Johnson, uRaphesu uthi waqamba amanga uJohnson phambi kwekomiti lesikhashana lePhalamende ngodaba oluthinta incwadi efungelwe kaFadel Adams ne-PKT team. I was shocked that the information that she was putting there was not entirely correct. Ikhomishana iyaqhubeka. Sesinyuke safinyelela kwaba-12 isibalo sabantu abashone engozini yebhasi enyantisa igazi eyenzeke emgwaqweni onguthela wayeka N1 enyakatho ye-Tromsburg eFree State. Kubikwa ukuthi ibhasi ebelithwele abagibeli ababalelwa ema-60 ligingqika ngehora lesishiyagalolunye izolo ebusuku kanti kokhulumela ezempilo esifundazweni uMondli Mvambi uthi-ke abantu kabayi-14 bathola ukulimala kule ngozi. Abezimo eziphuthumayo bachithe ubusuku bonke bezama ukuhlenga abagibeli abebevaleleke ngaphakathi ebhasini okubalwa kubo nengane ebecindezeleke isandla ngaphansi kwalo. Amaphoyisa asaphenya ngembangela yengozi.
Inkantolo manje yaseHammersdale yenqabile ukulalela isicelo sebail esimelene nokuboshwa komelaphi wendabuko waseThekwini. Ukhethe ukuthola ke Ncayiyana ubhekene ke namacala ahlobene nokubulawa kwabantu abathathu ngo-2020 eHammersdale. Kanti kokuboshwa kwakhe kuza ngemva kophenyo olwenziwa ke ithimba elibhekele ke ukubulawa kosombusazwe iPKTT. Intatheli SABC uAnda Mhlongo ubesenkantolo. Namhlanje ke uNcayiyane bekumele afake isicelo sakhe semthethweni sebail kodwa ke kuthe masifika enkantolo abameli bakhe base beveza ukuthi ke abathokozile ngencwadi eyayikhishwe amaphoyisa phecelezi ke iwarrant of arrest, incwadi eyayigunyazwa ukuboshwa kakho. Ngase ke bebefuna ukufaka isicelo la bephikisa khona ukukhishwa kwayo lencwadi besho ukuthi ke lo ncwadi warrant of arrest kwakhona ke imininingwane engaphelele. Kafushane ke umbuso usuphikisa wathi ke umbuso uma abameli bakamsolwa befuna ukuthi ke badlulise phambili noma bakhalaze ngayo lo ncwadi ngayo iwarrant of arrest bekumele ukuthi ke lolo daba balifake enkantolo ephakeme bangalethi kuyo lenkantolo yaseHammersdale. Inkantolo ke ibisivumelana ke na umbuso ukuthi ke uma abameli bakaNcayiyane befuna ukuthi ke bafake i-challenge icala noma ba-challenge ukukhishwa kwayo lencwadi komele ukuthi ke lolo daba balise enkantolo ephakeme. Kube sekuqhutshekwa ke sekubheka ukuthi ke ngabe kuzokwazini ukuthi ke kuqhutshekwe ngebail application namhlanje ukulalelwa kwesicelo sebail kwathola ukuthi ke kunama affidavit okusafanele ke ukuthi alungiswe. Umbuso uthe bungakalungeli ukuthi ukulungele ukuthi ke uphendule ke abameli kwisicelo sabo sebail. Ngakho ke inkantolo ibisibeka ukuthi ke umbuso kanye ke abameli bakaNcayiyane ngomhla ka5 kuyo lenyanga abameli bakaNcayiyane kuzomela sebeyifakile affidavit yakho kuthi ke ngomhla ka12 ke ungakashaya umhla ka12 umbuso kona ubuse ufaka i-affidavit yawo yokuphendula abameli ebeseke udaba ke noma leli cala kobe sekubuya ngomhla ka17 kuyo lenkantolo nalako bese kulalelwa khona ke isicelo sakhe sebail. Eqhubeka nokwethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa umsola wesithathu uMthobisi Mncube utshela inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi kukhona ofakazi bombuso abagcina bengabizwanga enkantolo kuba bezokwethula ubufakazi. UMthobisi Mncube ongumsola wesithathu ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa okunguye umbuso osola ukuthi wadubula wabulala uMeyiwa ukhala ngokuthi umbuso awubabizanga abanye ofakazi okwakufanele babizwe bezokwethula ubufakazi. Nje ama-witness kwakungama-witness estate esagcina singawabizanga ngoba kwakunokuxabana futhi abazwananga ngenkulumo. Ingakho istate sagcina sakhetha ungababizi. Umncube ubuzo ukuthi wake wabizwa yini ngesikhathi kunohlelo lokuthi ababesendlini banikwe ithuba lokuyokhonjwa kwabasolwa. Azange kwenzeke lokho. Azange beze benginike ithuba lokuthi ngiyoma lapha bese beyasha besendlini ukuthi kuye noma cha. Ngalethwa nje futhi. Uphinde wabuzwa ukuthi afika yini amaphoyisa kuye ezomphenya njengoba kunezinsolo zokuthi watholakala enesibhamu esehostela eBasuthu mhla zingama-26 kuMfumfu ka2014. Alikho iphoyisa lakeleza yini. Akekho futhi wakwangibuza ngalokho. Into nje ayikhuluma la ecourt iyaphelela la ecourt. Nokulinda njengomuntu okuthiwa umuntu omkhulu emaphoyiseni azange akwenze lutho ngalokho. Nakuye futhi uZungu azangenze lutho ngoba uZungu wathatha isibhamu sakhe somthetho sesiphoyisa wasinikeza umuntu ongasile iphoyisa kodwa uGenenda azange azathatha isinyathelo ngakho konke lokho. Icala yaqhubeka. Ongqongqoshe beminyango eyahlukene kahulumeni bahlangene ke Freedom Park ePitoli lapho kubhungwa khona kabanzi ngebanga eselihanjiwe ngomsebenzi wokubuyisela kwamathamba amaqhawe namaqhawekazi adlule emhlabeni esekudingisweni ngesikhathi somzabalazo wenkululeko. Ungqongqoshe ezokuvikela uphawule ngokweseka ngokugcwele uhlelo lokubuyiselwa kwamathamba laba abashona ngesikhathi somzabalazo emazweni abo. We continue to support efforts aimed at locating and recovering the remains of South Africans who died in Angola. This work indeed is guided by a memorandum of understanding between the governments of South Africa and Angola, which started in December 2024 under the Roads to Independence.
African Liberation Heritage Program. Unobhala jikelele we-ANC naye uphawule ngokuthi okuyisifiso seningizimu Afrika ukuthi amaqhawe namaqhawekazi adlule emhlabeni afihlwe yimndeni ngesizotha. This project is integral to our program to repatriate the mortal remains of our combatants who died in exile and lay them to rest at home among their people and their ancestors. Ngqongqoshe zemidlalo uthilo luhlelo luyingxenye yemizamo yokubuyisa isithunzi nokuhlonipha labo abadela impilo yabo ngenxa yenkululeko yaseningizimu Afrika. To bring them back for me, seeing the families, seeing them being happy, because our freedom would not have been if it wasn't for these heroes. They paid the ultimate price for our freedom. Uhulumeni uthi naphezu kwezinselele eziningi zezokuthutha nezokuhlolwa kwamathamba lamaqhawe kuseqhulwini ukuthi imndeni ithole ubulungiswa bokufihla ithambo labathandiweyo babo. Mbukele sathi shelele eyitolo kanti ke siyabuya nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu ngayindawo. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Mbukela umsakazelo womphakathi SABC yasungulwa ngoNcwaba ngonyaka ka1936 eGoli. Le nhlangano ke ngumsakazelo womphakathi ibungaza iminyaka engama-90 selokuyaqala ukusakaza. Ngo-1936 kwasungula i-African Broadcasting Corporation yaphinde yaba i-South African Broadcasting Corporation. Ngo-1937 ukusakaza kokuqala ngqa kwaqala kulesi sakhiwo ku-Commissioner Street eGoli. Sekuyiminyaka-ke engama-90 umsakazelo womphakathi uyizwi lesizwe lolu udaba ke lwe-SABC. Umuntu bengimthanda kakhulu noXolo Grootboom. Umuntu ngathi wayengangamisi nje. Bengabe sithethwa uyindaba ngeXhosa. Siyabonga kakhulu SABC mayibungaza u90 years wayo. Siyabonga ama elections bafethu. Ngesichaze ke ukuthi kwenzakalani nani. Siphinde sikhumule ngo2010 mhla kune World Cup. SABC besiphathele inhlelo ababhadalayo abangabhadali kepha inhlelo. Izisebenzi kanye nabalingisi abasebenza kumdlalo odlala ku-SABC1 nsuku zonke iSkim Sam basixoxela ngezinye zezinto abazikhumbulayo kakhulu ezibajabulisayo lapha e-SABC. Friends like these, oh my gosh, that show raised me. I remember growing up, me and my cousins would split in half, girls with girls, boys with boys, betting on which side is gonna win. That is such a nostalgic memory from SABC. So many of my childhood memories and even currently. I think morning live, getting dressed for school, primary school. Yeah, I just think like the legacy of family and community. Isikhulu esiphezulu SABC sithi umbono waso nge-SABC njengenhlangano ukusungula inhlangano ezokusakaza ezinzile ekuzofundiswa ngayo emanyuvesi omhlaba. It's very exciting to see that the institution still plays such an important role in universal access and ensuring that South Africans are included and their voices are heard. And we sit, at 90 years, we need to remember that, whether it was during apartheid or going all the way to democracy, in every milestone of this country, the SABC has been there. We are South Africa's greatest archivist. No one has the type of archives we have because we continue to be the most important storyteller, not just to South Africans, by the way. We also take South Africa to the rest of the world. Sekuyiminyaka ke ngama-90 SABC iyizwi lezigidi zabantu. Ikhomishana ezimele engamele zokhetho iIEC esifundazweni kwaZulu Natal inethemba lokuthi izobhalisa isibalo sabavoti abasha esedlulele kunalesi esilindelekile kulempela sonto yokugcina yokubhalisela ukuvota. Qaleni konyaka ikhomishana yokhetho kwaZulu-Natal izibekela umgomo wokubhaliswa abavoti bokuqala bangu-312,000. Khomishana yayifuna kakhulu laba abaneminyaka ephakathi kuka-18 no-34. Yize kwakunokukhathazeka okuthize ngaphambi kwempelasonto yokuqala yokubhalisa ngoJune ngenxa yokwehla kwesasasa lokuvota, kodwa isibalo sabantu ababhalisa sasingaphezulu kwesasilindelekile. Balinganiselwa ku-233,000 abantu ababhalisa okokuqala. Sifuna abantu abawu-79,000 ukuze simithe i-target yethu yabantu ebesifuna ukubabona bengena on the voters roll. So
i-registration weekend yokuqala yasinika inselelo kakhulu but ke kunomkhuba la eSouth Africa ukuthi abantu baye baphume ngomningi babo mase beza ukuthi ithuba lokugcina so sibhekile ukuthi nakule registration weekend masingayimithanga le target sibheke ukwidlula. uMasinga uthi ikhomishana isaqhubeka nokufuna abavoti abasele abangakabhalisi kabusha ezindaweni ezithintwe ukushintsha kwemingcele. Iziceme zinyukile kusukela ku901 zaya ku921. Lokhu kulandela ukuhlelwa kabusha kwemingcele yomasipala yibhodi ebhekelele ukuhlukaniswa kwemingcele. So sicela ukuthi either uye kwi-voting station nge-registration weekend uyosinike i-address yakho kabusha noma uhambe uye ku-website yethu. YIC ithi zobe isiqaphile nesimo sezulu kulempela sonto ithi ithimba layo libhekelele izinqalazindo ezindawo zokuvota lisebenzisana nomnyango wesifundazwe obhekelele izinhlekelele. Kwindaba ze-SABC ngu-Ayinda Mhlongo ngiseThekwini. Ungqongqoshe wezokubuyisela komhlaba nokuthuthukiswa ke kweindawo zasemakhaya umzwana leNyozo wedlulisela ke ngamatayitela omhlaba kumphakathi waseNxorha eCofimvaba njengengxenye ke yokubuyiselwa kwamalungelo omhlaba. Njengamanje sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uNkululeko Nyembezi. Nkululeko, asikubingelele sikwamukele ezindabeni ke zehora lokuqala emini. Ngabe nje unjani umuzwa kuzakhamuzi ezohlomula ke ngamatayitela omhlaba? Kanti kuba sihlabela phambili Hugo Bruce ngeke saqhubeka njengomqeqeshi eBafana uBruce wenze lesimemezelo eGoli ngosuku lapho ke kuphela khona inkontileka yakhe neSAFA. Kanti uBruce uthi ungabi ke nomndeni wakhe ukona okwenze wanqaba isivumelwano esisha. Bukele sizobela kodabeni eseke salithinta phambilini njengoba ungqongqoshe wezokubuyisela komhlaba nokuthuthukiswa kweindawo zasemakhaya umzwana leNyozo edlulisela ke ngamatayitela omhlaba kumphakathi waseNxorha eCofimvaba. Kodwa ke njengamanje sizoxhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uNkululeko Nyembezi ukuzokabanza ukuthi ngabe ke kuhamba kanjani. Nkululeko, sikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala emini. Ingabe nje unjani umuzwa kwizakhamuzi ezohlomula ngamatayitela? Imibhiyozo yodwa namhlanje kubantu balapha kulommandla waseNxorha. Uzakhumbula uba ngumhlaba lo baphulukana nawo kudala ngeminyaka yo1972 kuya phambili behlala kwindawo ezingenayo indlela yokuphila. Kodwa ke namhlanje bafumana lo mhlaba bathi babhiyoze kakhulu banathemba lokuba uzawusebenza. Kodwa ke ngaphandle kokuchitha ixesha mandithethe naye ke umphathiswa ojongene nezemihlaba. Emphathiswa ngoqinisekileyo abantu bonwabile. Bonwabe kakhulu nawe uyabona apha ngaphakathi bayangqunqa bayakikizela bayajiva bonwabile ngoba kalo namhlanje kubuyela umhlaba wabo kubuyela isidima sabo ngoba namhlanje bazawulala besithi singabo abanikazi bomhlaba. Iyo lento bonwabe kangaka. Mhlawumbe ngakube bazoncediswa njani ngurhulumente sivile ngaphambi thetha nge140 million. Inizinto abazancediswa ngayo inizinto asebencediswe ngayo njengoba sithetha nje ngokwemali ngokwembuyekezo imali kuba abantu bazikhetha zombini imbuyekezo imali kunye nomhlaba. Imali kule mihlaba ingazukwazi ukubuya so bakwazi uzikhetha zombini seyisele beyifumene into epha ku200 million in cash imizi ngumzi ngomzi nothi umzi ngamnye ke200 million kodwa bohlulelene ngayo. Okunye ngoku sizabanika into ngu42C inkxaso yemali epha 140 million. So le nkxaso ke izawuza through into ekuthiwa i-land development support okanye i-agents abazikhethele yona bona ngokwabo i-CPA. And then ke ngoku bazawutsho ba sifuna i-tractor sifuna le bathengiswe. Into esifunayo nje kukuba umhlaba walapho uphinde uveze ukutya. Into esifunayo kuba umhlaba walapho uveze amathuba emisebenzi. And yonke loo nto sizabancedisa ngayo bonwabile umuntu happy apha umhlaba ubuyile. Ngosakhulu umphathiswa ngexesha lakho umphathiswa ke lowo umzana leNyozo ujongene ke nerisebe ngenxa ixesha ke mandibile kuwe studio. Sibonga kakhulu umbukeli yona kintatheli yeziko lezindaba ze-SABC Nkululeko Nyembezi sibikela bukhoma eseCofimvaba lapha ke esifundazweni iEastern Cape. Mbukeli ke sisathi qhu eyitolo kanti uma sibuya sizobe sikuphathele kumhlahlo wesimo sezulu wena ungathi nyaka.
Mbukeli sizibeka la bese kuphathele zona emini kanti ke siyabuya nezinye ngehora ke lesikhombisa kusihlwa okwamanje mbukeli usale kahle.